Amaqembu ezepolitiki alungiselela izingxoxo ezishubile zamadlelandawonye njengoba ukubalwa kwemiphumela yamavoti kuya ekuphothulweni. Njengoba imiphumela yokhetho lokugcina eya ngasekuphothulweni, amaqembu ezombusazwe asezoqala ukuqinisa futhi avale izingxoxo zomfelandawonye. Njengoba i-African National Congress yehle ngaphansi kuka-50 percent eGauteng, amaqembu angaphansi kwe-Multi-Party Charter aphinde agcizelela ukuthi into abagxile kuyona wukungenela umfelandawonye namaqembu ahambisana nemigomo yawo futhi lokhu kuzobeka izifuno zabantu baseGauteng kuqala. Okuhamba phambili ngamavoti amaningi eGauteng nakuzwelonke wonke amehlo athe njo ekutheni i-ANC izobambana nobani ubudlelwano ngaphakathi eGauteng. I-ANC ithi inethemba lokuthi izobugcina ubuholi bayo esifundazweni. Lokhu kwenzeka nakuba i-Democratic Alliance ishisa izikhotha ku-ANC njengoba kuqhubeka ukubalwa kwamavoti esifundazwe. Njengoba alinganiselwa ku-60 percent amavoti asebaliwe eGauteng, i-ANC izihola phambili njengamanje eGauteng ngo-35.53 percent, ilandelwa yi-DA ngo-27.58 percent. I-Economic Freedom Fighters ilele isithathu ngo-12.41 percent kuze kube imanje. Sinethemba lokuthi sizothola imiphumela emihle njenge-ANC eGauteng, kodwa akukho esikuphikisayo. Siyazamukela izifiso zabantu futhi sibheke ngabovu ngemuva kokhetho futhi sisebenzela abantu bakithi ngokuzikhandla kakhulu. Sizoqhubeka nokusebenza ukuxazulula izinkinga zabantu bakithi ababhekene nazo nsuku zonke, kuchaza imenenja yokhetho ye-ANC eGauteng uLebogang Maile. MK Party, iqembu lomkhonto wesizwe eGauteng, lithi linethemba lokuthi amavoti alo azonyuka kancane njengoba kuqhubeka uhlelo lokubala. I-MK Party, ethathwa njengezingane ezintsha kulesi sakhiwo, okwamanje ihleli endaweni yesine eGauteng ngamavoti acela ku-220,000. Okhulumela i-MK Party eGauteng, uBafana Mahlabe uyanaba. Sisakholwa ukuthi sizokwenza kangcono kakhulu kunalokhu esikuso njengamanje ngoba izibalo zisabalwa futhi siyakhula kancane kancane. Siyakholwa ukuthi ekupheleni ukuhlanganiswa kwamavoti sizoba ngaphezulu kokuhlanganiswa kwephesenti esikulo okwamanje. Izibalo zakamuva zimi kanje: ANC 39.73 percent, DA 21.69 percent, MK 14.60 percent, EFF 9.52 percent, IFP 4.21 percent, PA 2.10 percent, Freedom Front Plus 1.42 percent, Action SA 1.25 percent, ACDP 0.59 percent, UDM 0.51 percent, Rise Mzansi 0.41 percent. Izindaba zangalesi sikhathi ubuzethulelwa uNothika Maphumulo. Stay connected, stay informed.